Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene izinto, amavasha abahlosile, bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Nina bodlungwane kandaba udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina baka nodumo ehlezi kamenzi ngimpunga yesinda ke ngikhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke. Lakhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe makuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli wakwaMbanjwa ukhathini uMagutshwa. Umshana wakwaNgcobo fuze omashiya amahlangathi azoshumayela ngumzukulu kaFolweni umdumo. Umdumo ezalo uthumla tshatatsha ngishabo sibalo liyabashisa. Utshatatsha zalo upheshe, uphesha zalo uMaguyana, uMaguyana zalo uVaphi, uVapha zalo uNokhonjo. Namhlanje angihambi ngedwa. Ngihamba naye ubaba uMasondo. Baba uMasondo asikubingelele sikwamukele kumpunga yesinto. Awu ngiyabingelela kakhulu uwe baba uMbanjwa ngibonge ithuba onginikeza lona. Yeah. Ngiphinde ngibingelele kubo bonke abantu emakhaya nababukeli bale channel ngiyabingelela kakhulu. Ngiyabonga nje noNkulunkulu ukungigcina size sibuye sibonane. Yeah. Siyabonga kakhulu. Baba uMasondo. Masiqala laba uMasondo kumfanekiso oqoshiwe odlule. Uthinta izinto eziningi ezijulile. Nengifisa ukuthi umbukelo wempunga yesintu leya nkulumo umeyilalela ayilalelisise. Ngoba kunezinto eziningi ezijulile ezinohlonze nezikhulile neziphusile kakhulu. Kodwa manje baba uMasondo ngiyafisa ukuthi sike sibuke baba uMasondo ukuthi mhlambe ekwenzeni lo msebenzi owenzayo wakubalula ukuthi umuntu ohlolayo futhi kakhulu. Kuyenzeka kufika umuntu esigodlweni uthi mawuhlola bese ubona izinto eziningi ezichantile kuyena. Kodwa la ngifisa ukuthi siye khona baba uMasondo ngifuna sibuke indaba yokuthwasa. Kodwa singabuki yona indaba yokuthwasa. La ngifisa ukuthi siqale khona ngifuna ukuthi siqale lapha emoyeni. Ukuthi uma umuntu kuthiwa unemimoya isuka phi yonke lo ngifuna umsuka wemoya yindaba ngiyixhume nokuthwasa ngoba kunomuntu othola ukuthi uthwasile kodwa ekuthwaseni kwakhe besabe umphuphe angasebenzi kodwa kade kutholakala ukuthi unemimoya kanti yini lemoya ngifuna ukuthi ke sijule mhlawumbe sibuke umsuka wale mimoya eyenza umuntu ahamba ayothwasa kodwa manje angasebenzi ukuthi yini le ake simiyeke lo ovele uthola ukuthi bekufanele ayothwasa ngoba yena uyasebenza ukwenza konke kahle kodwa ngifuna sibuke lo muntu ohamba wayothwasa kodwa manje kuthwaseni wakho vele waphupha kakhulu kunaqala akaboni makufanele ahlole akuhloleki akwenzeki lutho okuwukuthi yini imbangela yale mimoya embatha abantu othola ukuthi umuntu ahamba ayothwasa emva kwalokho akasasebenzi. Uyangigaxa kakhulu futhi uyangigaxelisa ngale mbuzo baba uMbanjwa kodwa ngicela ukuyiqala la. Yeah. Umuntu uma ezoyothwasa. Yeah. Uqala umuntu bekhishwa yidlozi lemvuse ngesikhathi elizomvusa ngaso limfake phansi ngonyawa ahamba athafika phambili athole sekhala kuyisigubhu kudu kade bemlindele afika ngene mayisengena khona uvuvukela inyawo unezigulo ezinye bezikhona kuyo iqala ifika inyanga imelaphi igulo athi maye phola bese iyomgeza idlule gegezeni kuyimaye iqala ibhekana nento ethintana nobudlozi naye siyayizwa lento isiyathola ukuthi hayi njoba befikile wobani bafunani bazowenzani la ekhaya ubani olethele ngane la ekhaya ufunani kuyo
Right, bese sibuya la njengamanje into eyenzakala zimbalwa izangoma eziphumayo nomunye ufika la kuthiwa nje ayila ekhaya futhi into manje siyimkhuba abantu abaningi ningixolele manizangoma vela ngisona nesangoma ningixolele kodwa into esiyenzeka manje umuntu ufika nayo uyihambela uyilandela isilwane sakhe nezigubhu zakhe ezidonsa amathwasa ukuthi awangene la ekhaya kubhuza amathwasa nalabo abona ukuthi kugcwele amathwasa ahambe naye ngce phakathi ayongena boba yothwasa isilwane salomuntu ayikho into eyaphambili uphi umuntu akazivilu akabone ngisho umiyane kuzomluma akawuzwa ngoba ayikho vele nento abenjani right kusho uhumulwe yini ile mimoya egcwele ake siyichazeke ikhona enye into ke ebizwa ngemimoya esiyenza abantu baqala ngoba mawuphuma kwala awufiki ngisho ekhaya mhlawumbe usudibene nezangoma over 20 okunye kuyizingane zingaka nebuhlalo zinjani kodwa uma ulandela bonke laba bantu bayathwasa khona ukuthwasa ungathi ukuthwasa ingane engaka iproblem nansi osisi bethu bangixolela akusibo bonke abanjalo zikhona abanye abantu othola ukuthi umoya othile wenyanga wegubhu usuke wembathe leyo ngane bese ifika leyo ngane kuthiwa isale sithwasa la ekhaya kuthiwa uyibonile sale usumthwasisa kungesikho ukuthi uyathwasa into enye eyenzakalayo umuntu ufika lale nomzulu kunama spirits amazulu umuntu alale nomsuthu kunosiko nemkhuba yabesuthu yiswazi kunemkhuba njengoba ubona ngisho ukusina kwakhona kwenzeka ngendlela eyehlukile lo muntu ngesikhathi elala nabo bonke laba bantu embatha nabo beshiya ubuntu bakhe babo lapha kuye ungama spirits asephila kuye lo muntu wesifazana abese eyakhulelwa azala ingane ezalelwa phakathi kulama spirits kule moya ehlangene bese iba nenkinga lengane bese kuthiwa yembethe kakhulu yembethe abantu abadala kanti yembethe lemimoya exabene phekwakhe ngoba ama spirits ama race ahlukene ayalwa phekwayo into efuna ukuthi lo muntu akeze kithi sifike sithi thina cha wasemashangane akayele owasemazulwini akashonele ebesuthwini yana le ugcine kusala umoya ophelele umntwana mhlambe kwesinye isikhathi akudinge kuthwasa ukuthi bekufuze nje kuhlungeke lemoya asale aphumelele nengqondo yakhe iqaqeke so nabo dadewethu ngiyafuna ukuthi babe alert ukuthi lezi zinto abazenzayo zilimaza izingane zabo kanjani naye umuntu ziyamlimaza ngoba zinale omunye uthola ukuthi nomuntu azolala naye umuntu obevele ethwele uyabona uzophakela isilwane sakhe sizodla esibelethweni salo yamuntu wozani dodadewethu ngenisize ngisaphile ngoba ngiyazi nami ukuthi impilo kuthiwa ibekelanana ngazi nami ngizophila isikhathi esingakanani kodwa ibalulekile kakhulu babumbaje ukuthi abantu abalekeleleke kulento ngoba isilimazile isizwe ugcwele izangoma ezingezwa lutho abantu bagcina beyogaxa angiyeke nje baba kodwa uthinta ibanga elijule kakhulu baba uMasondo uthinta into ebaluleke kakhulu mawuthi kunomuntu ombatha nomzulu ambathe nomsuthu umtswana eNigeria njalo umlungu njalo kugcine sekuxubana manje sekuminyela ubende manje lana awusazi ukuthi kwenzakalani uyabona kodwa mbukelo wempunga yesintu ukuthi kuyingozi kangakanani dadewethu ukuthi mawuhlangana nomuntu wesilisa nezwana naye usuyembatha naye uhlangane naye futhi omunye naye nembatha naye nangu-ke baba uMasondo umuntu wesifazane uyayizwa lento ukuthi yemthinta nawe uselale nabantu baba bahlanu uyakwazini mhlawumbe engakaziboni inkinga ezimehlelayo ukuthi mhlawumbe umeshawo nembezo ukuthi ngeke lento ayisholo umuntu ibalulekile uyakwazi ukuthi avela sondele mhlawumbe azothi ngeke ngicela ukugeza mfowethu ukuhlambuluka nawe uphile ngoba usuke ungezo testa amandla omuntu kodwa usuke wazi ukuthi wena inkinga yakho yini woza nje kimi uqonde baba uMasondo mina ngidayisa umzimba so ngilale nezinhlanga eziningi
kodwa ngiyafisa ukwelekeleleka ngingakabizwa ngabakithi ngoba ngisho nedlozi lakini alikwazi ukubona lihlali kuwe thina sikhohliseka ngento eyodwa yokuthi ngesikhathi ukwenza lokho ubona kungena imali kodwa ungazi ukuthi ukuphila kwakho uma kwedlula leso sikhathi ngoba ayikho into okuthiwa iyohlala ingona phakade khona isikhathi esizofika sekufanele igudluke yonke lento sekunzima nokwelapha nokulashwa kulapheka ngifuna ukusho okunye nakuba besilisa kuyingozi bafowethu kuyothenga umzimba ngoba kukhona izifo ezitheleleka kuwe emzimbeni ngaphandle kokuthi ungene kuye umuntu ngenyama yakho yebo kodwa kukhona ezinye izifo oyithola ngokuphefumulelana kwemzimba kukhona ezinye izinto ezifike zikwembathe ngenxa yokuthi uhambe wayothenga naloya muntu uthe malo umuntu ubukade ukhipha imali makufanele welashe ngeke ulapheke ngoba isintu nabakini bazi ukuthi lokha wakuthenga wakukhokhela imali uregistered kumile akugudlu uyolasha ungasindi indawo therefore kufanele ukuthi uyenze into ube wazi ukuthi umphumela wayo uyini baba Masondo asiyiphethe lembeke singageqa amagula ngoba semuke kodwa sesizophetha baba Masondo ngiyafisa njenganomuntu oseqinile sike sibaluleke mhlawumbe insizwa nodadewethu kunodadewethu la osembathe namadoda nje mhlawumbe adlulile ehlanweni selokakhula kodwa emva kwalokho sezothola inhlanhla yokugana nowesilisa ngokunjalo sembathe nabesifazana abaningi usekuzwile ukuthi ukwembatha nabantu abehlukene kukwenza ukuthi imimoya yabo ikwengame mhlawumbe ungathini kuyena owesifazana mesezayogana kubalekile ukuthi mhlawumbe aqala kayogeza nensizwa nayo ngokunjalo kade yayembatha nayo kuze lemoya ihamba ithatha kubantu besifazana bathi sebehlangana nalowayo babe msula ungathini kubantu abanjalo ayu ngiyabonga uthinta into ebalekile kodwa ke ngiyiqale la insizwa kwakuthiwa iyisoka yebo isoka belisuke linezihlanzi zobusoka isoka bese libana igezo zokuthi kade lilale lapha walala lapha fanele abuye adlule ayongena igezo nezitheli ukuze ahlale vela futhi asikusho lokho sikhona isikhathi esidingakalayo kumuntu nomuntu sokuthi akakame angahlangane nomuntu wesifazana areconcile azibuyisele edlindu ezithile eziklina uyayizwa umuntu nje umuntu uma sesingena ke kubantu abasuke bethandana noma beganene kubalulekile ukuthi ake kube khona leyanto yecleansing kugeze ngoba lento for example umuntu mangabe ukuthi ngiyothandana nomuntu oyisangoma noma onemoya kubiza ukuthi nama kwenziwe nalola khambanyana nami kugezwe sihlanganise nemimoya kungaziwa nokuthi nginayo imimoya yiloyo nomoya kodwa kuthiwa ke sikhungane ukuze sikwazi ukungaphikisana kukhona ke ezinye izinto othola ukuthi ama spirits wona aphazamiswa ngisho inhlalo yekhaya kuba ungazi ukuthi niloyiwe kukhona izichitho zenjani kanti akukho chitho la yilama spirits eniwafake la ekhaya nedlozi nezibusiso zala ekhaya kwazi ngoba iqiniso lithi yabo lento yenzeka kuma wami umama wakhumula umhlonipha kangawufaka usuku lonke wathi waphuphisa lukazo esukhokho wami ukakhumalo wathi ekabuthelezi ubani oswakhumula lo mhlonipha ngiqonda ukuthi laba abantu abangasekho banjani bakhona bayiso wathuka umama wavuka ngakusasa lokho awubeka lokho umuntu uza ukudilizwe ngendlela ngiqonda ukuthi ke ihlobo zami ziningi izinto ezizobulala inhlalo enhle uthola ukuthi uNkulunkulu umbusisile ninemoto niyasebenza nobabili nobaba kodwa akukho ukuzwana akukho ukuthobelana nomunye obukayo ufisa ingakuthiwa uhlala kulele ekhaya unjani acabanga ukuthi nijabule kanti nomunye ulala lapha ekamereni lezingane nalapha kanihlushwa ngama spirits nje
aletha leli khanda libe lihlaza akwenze nalo yamqhelisi asibuyeni bafowethozane umani kubona kubalekile nisizakala akinitholele izigezo yebo ke ninikeze leli thuba lokuthi nidla lokhu nalokhu nibuye nikwazi na umakoti ke babuye abantu ningakashadi nje ungakathelwa nangenyongo kodwa bakithi bakwazi ukuthi ke babuye bazothi etshela lo unenkingi kanje umuntu wami mina umkame uphupha bakithi bamtshela ukuthi hayi lo awumtshele ayihambi lendlela so into enjani ekhona so bafethu ibalulekile iwumgogodlo omkhulu nolashwa kuphele inkomo ndayise imoto kungalungi kanti kufanele nilungise into eyodwa ye cleansing Bukele Mpunga yeSintu TV asibonga ukuthi ubukele umfanekiso oqoshwe siyacela ukuthi uthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzokwazi ukuthi ube usizo omkhulu le nombolo lokuzibona zivele escreenini sakho ezakho baba uMasondo usekhulume wageqa amagula angisafuni ukuthi kube khona okuthile ngikuphawula ngoba ngase ngiyona inkulumo yakhe uzomshayela ke naye uzo ukuthi utholakala kuphi ngoba ukubalulile ukuthi uyatholakala enquthu aphinda atholakala futhi eRichmond Farm uzomthinta ke kuzona inombolo lezi uma ukuthi uyalidinga usizo kuyena umuzo ukuthi ngabe ukhona yini eduze nalawo ukuhlala khona uma ukuthi ukeThekwini uzomthinta uma ukuthi mhlawumbe kwenquthu ubuka lo mfanekiso oqoshiwe uyafisa ukuthi umbone uzomthinta kuzona inombolo ngiyacela ukuthi siqhubeke njalo subscribe ku channel lethu enkulu Impunga yeSintu TV bese sithi nje impunga